Inamandla awumazi umthoko wena ukhazeni wakho? Ngazwa umzala mina umthoko bhuti. Hayibo. Njengoba bethi nina niyathandana njena. Phela futhi umthoko benenkinga yokuthi anginezi imali manje ngicela imali angitshela ngonyoko osemakhaya amfuna u-500 sikana ngenyanga. Sobabili sisebenza umthoko phela naye mina ngiphe lo 200. Sibe ngicela noma 100 rand ngimtshela ukuthi akanamali imali anayo na uhambisile emakhaya ngimela kancane nabangisi. Wandile. Sengilitholile ke igama lakhe. Hey wena Wandile. Umthoko Yebo wena ufuna yini kumina wena? Oh uWandile. Ufuna umuntu wami kusuka nje wena. Oh uWandile. Uwe lo osendela umama ithombe enqunqu ne? Yeah wena Uwe lo osendela umama. awuzomela Hayi wena Uyakutshela kumama ukuthi unendoda la suka khona. Ngilungelo ukuthi ngifonele bawuthi wangiyeza imali ekumele uWandile ngiyeza imali. Wena unemali angeni? Awumtsheli ngani umthoko ukuthi awusamthandi kunokuthi umbize ngomzala? Kodwa umthoko ngiyamthanda naye inkinga imali angiyeza. Why mona la madoda akho ngibiza ngomzala pho? Ngiyamthanda lawo basana kodwa kwekuyanga Oh kahlahlo isifebe sentombazana ukwazi ukuthanda amadoda amabili ngesikhathi sodwa. Sithanda sobabili kanjani? Sithanda sobabili kanjani? Azi isifebe sentombazana uyangicasula yezwa. Uyazi uyangicasula? Ngiyamthandela imali umthoko ngiyamthanda. Ngiyakuzwa sis, I'm trying to digest le ndaba yakho mfethu, like yazi mfethu angazi nanokuthi ngithini. Umuntu mfethu avele abe umgulukudu nje kanje njengawe. Are you proud? Kodwa angazi ngicabanga ngithini kodwa angikho proud umthoko naye ngiyamthanda uWandile ngazi usubhala nokuqabhisiwe bhuti ithambile usukukhaliswa yini masilele pho ebusuku mothi ithambile into yami yini esuke ikukhalisa yini lesuke ikhayizisa ebusuku masilele awukazi ungitshela ukuthi ngenza kamnandi awukazi ungitshela omagama lawo ngangipretend angene ngiyakuthanda ufuna ngenze njani umthetho wakho vele uyapretend into zakho vele nalo mfana okuyena nawe uyampretenda naye ngeke uzoshintsha awushintsha ngithi ngakubuza ngathi ufuna malini wathini mina ngiyacela ukuthi ngifuna malini kodwa wangitshela wena ukuthi mangishintshile usebenza ebankini mina ungathi ufuna u5000 kumina ngihola u5000 vele shuthi ngikunika umholo wonke kumina ngikunika umholo wonke angisho ukuthi nginika umholo wonke nginikeze mthoko noma u500 nginikeze noma uyakhuluma ke manje usuyakhuluma ngiyakuzwa ke manje okay ke angikuzwa ngicela utshelele mbongolo yakhe eseceleni kwakhe ithula umsindo ngikhuluma nawe njengamanje wena nawe ungolo wena ngisekele kwangempela wena ngiyangifebela nje straight Wandile. Manje ngoba usuyazi ukuthi inamandla unomuntu wakhe ngempela ufuna ukwenza njani? Uzoqhubeka naye? Hayi uzongihambela nje kwayena nje kwayelo uzongihambela futhi uzophuma kuyimanje ebusuku ngoba ungijayela kabi uzophuma nje manje kanti khululeka ke webhuti intombi yami leyo ngizoyihlangabeza mina izongifonela isho ukuthi kephi ngizoyihlangabeza mina vele umuntu wami ngiyamthanda lo muntu lo wena hlukana nentombi yami wena lapho yezwa ngiyakhuza njalo wena hlukana nentombi yami lapho wena kube kuthune intombi ngabe lapho kuwena manje ngathi ungahlala njalo angene kunesizathu angithi futhi belapho izathu lesifene ngitshenile angithi njengamanje ngiyakhuza ke hlukana nentombi yami ngoba ngizofika lapho qathatha ayifiki uzongiyalela ukuthi uhlala laphi qathatha and ngeke ungimele mfana wami yezwa